Awusukela madoda. Kekele kekele ntombazane kekele. Hawu Sakho. Hawu nkosazana. Sengiyoze ngigugele iy'nyawo ngijahana nawe ngizokhuluma into eyodwa. Kanti kumele ngize ngenze njani kanti ukuze ubone ukuthi ngimisele ngawe? Ngihlaleleni pho zingagugi. Okuzomela ukwazi nje wena ukuthi ngicela ungishiye phansi. Futhi mina ngeke ngikwazi ukujola nawe. Ngiyakudinga. Futhi ngizimisele ngawe. Wawufuna mina, hamba ungicela kuma ekhaya, samncane mina. Sawubona wendumiso. Sawubona Sakho. Yebo, singakusiza ngani la ekhaya? Wesakho. Ngizelana nje ukuzobonana ubuso nobuso noma wakho mayelana nodaba lami nawe. Kwaziseke phela wena ngifisa ukuthi ugcine ube ngowami. Kahle kahle wena mfana uyagula lapha ekhanda. Mina bengaqondile ukuthi fuhleleke uze lapha ekhaya. Intombi isuke ithi hamba ovele ekhaya noma hamba uyicele kuma. Isuke ingasho ukuthi wena thola iy'nyawo zakho ey'nkulu ulethe la. Sakho, ngiyakwazi futhi ngiyakuqonda lokho. Pho uma ubukade ukwazi konke lokho okushoyo njengamanje. Yini ndaba ufika wedwa la ekhaya? Bapha omalume bakho. Zona-ke iy'nkomo zamalobolo ziphi? Futhi mina nje bengaqondile konke nje lento eyenzeka la. Mina nje bengizama nje ukuqhelisa empilweni yami. Phela qha. Sakho, ulindele ukuthi ngizoyithatha phi mina iy'nkomo zamalobolo? Uyazi ngimncane, ngiqeda manje nasesikoleni. Mina ngicela kuwena ukuthi ungivumele ngikhulume noma wakho. Yazi uyagula wena mfana. Ubani ofuna mina wesakho? Akekho ema. Ndu, ngicela uhambe. Hamba Ndu. Ngicela uhambe Ndu. Hawu, sakho wathi umuntu usangifuna kwenze njani? Cha, hayi. Hayi kabi ma bese ngihamba vele. Ubuzohamba nje ubuzokwenza khona la ekhaya. Bengifuna ukwazi ukuthi ubuzokuthini. Sakho ngikhulele nebhuti wami ngifuna ukuzwa ukuthi ubuzothini khona la ekhaya nje. Akulutho ma, akulutho. Awukwazi usuka le uze la ekhaya bese ungitshela ukuthi akukho lutho. Ma, inhloso yami bengingasiphi ukuthi ngizogcwaneka umuzwa la ekhaya noma ngizodelela. Khuluma mfana, kanti uzothi la ekhaya uhlose ukuthini? Alikho elibi ma, alikho elibi. Kodwa sengiyabona ukuthi kahle kahle uyifuzise kahle indodakazi yakho. Sengiyabona nokuthi lobuhle obungaka anabo buqhamukaphi. Angisaqondi-ke mfana wami ukuthi uqonda ukuthini ngale nkulumo yakho oyisho manje. Ngilapha nje ukuzoziceba ukuthi sengibona imbali enhle la kula magceka la ekhaya. Enginesifiso sokuthi mhla sengikhulile noma sekuhambe iminyaka kube ukuthi ngiyayithatha ngiyayikha ngiyoyitshala emagcekeni obabamkhulu. Mfana mfana uzongihambela ngoba uyazi kahle kahle into ezilela ekhaya. Cela ungivumele. Ungangizwa kabi ma. Ungangizwa ngempela kabi. Empeleni mina okungilethela kakhulu kakhulu ukuthi ngiyizele ngiyilethe njengomkhwenyana wakho wakwakho wakusasa. Ukuze ngingathi masekuhamba isikhathi kufika abanye abafana bamhlwithe bamthathe bayodlala ngaye lapho mina ngikhona nginothando lweqiniso ngaye. Wemfana, ungawabani isibongo? Ngowaqwabe ma. Wakwayizwa into osuka nayo le waqwaba uzoyisho la ekhaya. Empeleni ma akukho la engake ngakuzwa khona. Nanokuthi akusikho-ke nje ukuthi ngigile imihlola ngifike nezinto ongazazi. Sekuyikho nje ukuthi ngiphoqwa uthando enginalo ngendodakazi yala ekhaya. Ngibone kungcono ukuthi ngiyiveze manje wema kuze ngibalekele ubuhlungu benhliziyo engiyobuzwa mhla sekufika abafana abasheshayo bamthatha. Okay, angisho ukuthi ngiyayivumela into oza nayo manje. Ngizobuya ngaphi ukuthi ingane isencane isahamba umhlanga. Ngiyanazi nina bafana bamanje. Usakho mina ngibona umakoti wami wakusasa. Ngizibona mina naye singumama nobaba abantwana bethu. Ngiyimisele futhi nokuthi ngilinde isikhathi esifanele ukuze mina naye sikwazi ukwenza lokho okungale. Noma ngathiwa kumele ngiqale ngikhokhe isitsha sikababa, akusiyo inkinga nakho lokho. Inqubo nje uma kuwukuthi naye uzoyiphatha kahle, ayilonde, ayiqoqe. Nami ngizokwenza okufanayo. Ngiyakuzwa-ke mfana waqwaba. Uthini wena uma umtshela ngemizwa yakho ngaye? Ma, akukho kuthini afika ngakho ngaphandle kokuthi uthi ngeke aze athandane nami. Mase kuba yikho ukuthi uphinde uthi angizovela ekhaya noma angizomcela kuwena ngoba usamncane yena ney'ndaba zokujola nabafana. Ngiyakuzwa mfana. Wesakhile. Ma, Wesakhile. Uthini ngodaba lalo mfana lo? Ma mina ngihlezi ngimtshela ukuthi ngisamncane futhi mina ngisahambela umhlanga. Ngiyakuzwa mntanami. Ngicela ukuthi ungangizwa kabi. Kodwa lo mfana ulolu hlobo lomkhwenya esidingayo thina la ekhaya. Kodwa ngalawo mazwi ami ngicela ukuthi angisho ukuthi vuma ukuthandana naye. Kodwa mntanami kuya ngokuthi uzizwa kanjani ngaye. Nami mntanami ngiyakuthanda, angifuni ukuthi uthande abafana abazodlala ngawe. Ngiyathanda ukuthi uthole umfana ozokuqoqa ebusa iy'nkomo ekhaya. Akumphelezele ngoba ngizwe ethi useyahamba. Sakho. Ngicabanga ukuthi usungajika khona la. Usungiphelezele kwanele. Ngane yakwethu. Ngiyakuthanda. Ngenza noma ngabe yini mina ukuthi ngigcine ngikutholile ungowami. Ngixolise-ke nokuthi ngivele ngigulukudele kini kungazelele muntu. Sekuyikho ukuthi enhliziyweni yami bengakutholi ukuphumula. Kunzima nje emva kokuthi angisakwazi ngisho nokukhuluma nawe uma ngithi ngiyafika kuwena, wena ungitshena ngokuthi angize ekhaya. Noma bengazi ukuthi usho kuphi ukuze ekhaya kodwa ungixolele. Ngiyacela mina ukuthi ungiphe ithuba. Ndumiso. Ungikhombisile ukuthi uyangithanda ngempela. And ungenze lokho mina ngakukholwa. Ngithanda isibindi sakho. Akujwayelekile ukuthi kwenzeke le nto. Yize nje ibe ubuhlathi kwelinye icele. Kodwa isicelo sakho ngiyasamukela. Hawu. Ngempela? Ngempela. Awusukani madoda. Awusukani madoda. Ngiyabonga ngane yakwethu. Ngiyathembisa. Angeke ngize ngikuphoxe uyezwa. Ngizwa kahle. Awusukani madoda. Ah! Ngadla mina kababa.